Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahlana zindaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka nazi indaba esithi zihamba phambili namuhla. Umengameli Ramaphosa Neyamanzi kweleka Mthaniya kubanjwe abokufika abakuleli ngokungemthetho kanti kwethula zodla igidi kwaNdwalane. Sanemula kwindaba zethu ze1KZNTV. Umengameli wezwe uSir Ramaphosa uhambele eMgungundlovu maphada lesifundazwe lapho evule khona ngokusemthethweni isikhungo besilungiswa lapho kuphelela khona indle yomasipala uMsunduzi esebizwa ngeDavile Wastewater Treatment Works. uRamaphosa uphinde wadlulela kwavula indlela lapho ephendule khona iso ilohlelo lokuhambisa amanzi amaningi emphakathini yakhelele yandawo. Ungqongqoshe wamanzi nokuthuthwa kwendle uSenzo Mchunu uthe ukulungisa kwalendawo kwandise namathuba emisebenzi. Umengameli wezwe kuleli uSir Ramaphosa uthi kuningi uhulumeni asekwenzele umphakathi ukubhekana nesidingo nqangi. Usho kanje ngesikhathi ekhuluma nomphakathi kwavula indlela enkundleni yezemidlalo eTaylor's Halls eMgungundlovu. Uqale usuku lwakhe eDavile Wastewater Treatment okuyisikhungo sokuhlanza amanzi ephuma kwendle. Ngibonile ukuthi ngempela imali esiyikhiphile, imali ekhishwe umngeni water isebenzile. Today amanzi ayawashwa lapha. Amanzi bazowawasha size sikwazi ukuwaphuza. Amanye angene emfuleni ahambe aye eThekwini. Yilamanzi odoti aphuma eyo yonke le ndawo angena kule waterworks awashwe and then aphinde ahanjiswe futhi. Okungijabulisayo ukuthi le project iqhutshwa ngabantu abakithi abamnyama, iqhutshwa ngabantu abasha, iqhutshwa ngabantu abatrainwe uhulumeni ukuthi babe ngama-engineer. Ala isikhona sikule plant okuthiwa iDavile Wastewater Plant la khona sihlanza khona indle ezobe esuka kuwonke umasipala lo uMsunduze ngaphandle nje kwe-Ashburton, but zonke lezi zindawo Itindale, Snating, Tawin, northern areas, Mbali, Ashdown, zonke lezi ndawo zizobe zihlanzwa la. Ngaleyo ndlela ke yenza ukuthi izinga lempilo lenhlanzeko ngasohlangothini lwendle libe sezingeni eliphezulu kulele silifunayo. Singasondeli inhlobonhlobo ezifeni ezihlangene namanzi njengoba ke kwavela kwezinye indawo. uRamaphosa njengoba ebekulesifundazwe ubeyamisana nongqongqoshe wezamanzi kanye nenhlanzeko kuzwelonke uSenzo Mchunu kanti bakuvezile ukuthi ke le ndawo idale inqwaba yamathuba emisebenzi. Kuzokwenza ukuthi abantu bala ikakhulukazi la abantu abaseduzane nomsunduze nje wonke wehle uziyofika eThekwini baphefumula umoya ococekileyo ngama yamazwi imvelo ebanikeza impilo nebanikeza ukuyiqhenya nje ukuthi bahlala la endaweni bazi kahle ukuthi i-clean manje nathi siyajabula kakhulu. Kodwa futhi le plant le lo yakhandwa nje ize nezinto eziningi, amathuba emisebenzi, nkosonkontileka yeza namathuba okuretrain abantu akade besebenza kule ngxenye endala. Manje yonke le ngxenye leyo ibonayo ezidini ingxenye entsha okudinga ukuthi uma bezosebenza kuyona baqeqeshwe kabusha. So ngamanye amazwi kuyona nje ukuphefumula kahle okuzayo kodwa kuze nokunikeza abantu ukubanikeza amathuba emisebenzi. uRamaphosa uphinde waphendula isoyi endaweni yakwaHaza ekuzokwakhiwa kuwe ireservoir okuyisikhungo esophakela inqwabe yemphakathi ngamanzi. Sathi kusuka lapho saya phezulu le evule indlela sayobona lapho siyokwakha khona ireservoir ukuthi amanzi akhishwe emfuleni ayofakwa ku-reservoir, akhishwe lapho ayofakwa emizini yabantu
and njengo minister eshilo uminister mkhulu wathi abantu bazokwazi ukuthi bathole amanzi eJarti. Mina ngifuna ukuthi minister isikhathi masiya phambili masesinemali lawo manzi ngwafuna ezindlini zabantu hayi eJarti. Empeleni lelo hlelo lo luzolekelela abantu abaningi emizini eminingi kakhulu ngaphezulu kwa 300,000 ezothola amanzi aclean kuleya phase 2 phansi komsunduzi. Kodwa futhi nomngeni umasipala lokuthu umngeni kunama ward amabili, I think 18 and 19 abazothola amanzi ahlanzekile kulo leya hlelo. Kanti abantu bebephume ngobuningi babo kuyothamela inkulumo kaRamaphosa ezindabeni za1KZN TV nguAyanda Dube ngiseTaylor's Halls eMgungundlovu. Uphoqelwe ukuba ke zivalwe ezinye zezitolo enxangatheleni ezitolo eChina Mall eThekwini kwaZulu Natal njengoba kutholakala bokufika bangenazo izincwadi zokuba kuleli ungalandeli imigomo ebekiwe yokuthengisa kanye nokuthengisa ngempahla ezingagunyaziwe. Lokhu kuza njengoba bekuqhubeka umkhankaso wokugasela ngazelele umuntu ezitolo kule ndawo obekwenziwa zinhlaka ezahlukene ezifakwa phakathi uSARS, iCASA, umnyango wezisebenzi nezinye ngenhloso yokuqinisekisa ukulandelwa kwemithetho. Uthele izithelo ezinhle umkhankaso wezinhlaka ezahlukene wokugasela kungazelele umuntu enxanxatheleni ezitolo eChina Mall ezenze eSpringfield eThekwini. Lo mkhankaso okuhloswe ngawo ukuhlola ukuthi ke ngakube izitolo zihambisana nayo yonke imithetho ezibekelwe yona kanye nokuqinisekisa ke ukuthi kazikho ezidayisa ukudla okungasalungele ukudayiswa ngenhloso yokuvikela abathengi. Sikwazile ukuthi sivakashele izitolo eziwu19 kule izitolo eziwu19 sakwazi ukubopha abantu abawu26 abala eSouth Africa nabasebenza khona ngokungemthetho naba operator izitolo ngokungemthetho sisizwa uimmigration sakwazi ukuthi ku Department of Health issue ama fines amount to 8,000 rands. Ufire nawo uthe ukucheck ibilidi ubona ukuthi konke ingahambi kahle wakhipha ama notices for ama business ukuthi acomply nanokuthi mall nayo itshela ama business ukuthi comply. NRCS wathatha impahla eziningi zikagesi ezila eSouth Africa ezingaregistile ukuthi zibe la engamele zibe la. Njengoba nje uke wabona singena la sithola ama rolls adayiswayo akwi packaging ongazi ukuthi yini abhalwe ngesiChina. Number 1 umuntu ayakwazi ukudecide ukuthi lento ngiyayidla noma cha ingilungele noma cha. Number 2 ezinye izitolo zinama sign athi no returns no refunds ukuthi mase ngithengile angibuyiseli muse ngihlala nento efile umuntu uyalimala lapha ephaketheni ngoba umunye usukekhipha imali yokugcina ethenga leyo nto. Abanye badayisa ngisho nokudla okungekho ezingeni ukudla okonakele umuntu methenga ukudla okonakele uyahamba gule sekuba yenye into elidela ekuthenini just nje ngokuthenga ukudla okonakele. Amathimba amaphoyisa kamasipala eTheku kanye noSAPS ake athola kanzima egijimisa abokufika abakuleli ngokungemthetho abebevundululwa becashile kwazise bebezama ukubaleka kanye nabanikazi bezitolo abebengafuni ukunikezela ngezimfanelo ezidingekayo nokuze kwaholela ekutheni kube nokujidilana ngamazwi. If we in the process of applying, so that counts for something, but you guys don't want to hear anything. Oh, yes. Like I told you, we've applied many times. The municipality, it's not in order. It's not in order. No, not only us, many people. Sometimes they say they lost your documents. You need to go do everything again. Okay? Whose fault is that? Take it out. Yeah, you take it up, you get nowhere because you go from this person to that person to that person. Nobody can help you. Abanye babanikazi bezitolo bawamukele lo mkhankaso kepha abanye bakhala ngokushaya ngonyawo lonwabu kokulungiselwa kwabo izimvume zokudayisa nokunye. Okay, I haven't been avoiding anything. Like I wasn't going against any law. It's just that we only had a problem with the no returns rule, and we learned something new today that we're allowed to return and refund things. So that's a good thing. I need to get my paperwork in order, and mostly was complete on my paperwork, and a few of the health department had a few things that wasn't correct. I applied for the permit. I'm just waiting for them to, you see, because last year flooding, my shop was destroyed, so we couldn't complete that thing. And now, beginning of this year, I reapplied for that thing, but I put it on hold because in the next month they're going to move me from this premises to a new premise that side. Le mkhankaso isazonabelana kwezinye izindawo.
Ezindabeni ze-1KZNTV Kubanjwe eThekwini. Inkosi yesizwe sakwaNdwalane ugcino seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal usazi Ndwalane uthi ukwethula kohlelo lokwakhiwa komgwaqo D1014 kuzosiza kakhulu umphakathi kanye nabemboni yamatekisi. Lo mgwaqo uzodla isamba semali esilinganiselwe 150 million weigidi zamarandi. Ukwethula ngokusemthethweni kwasonkontileko zokwakha umgwaqo D1014 nokwenziwa ungqongqoshe zokuthutha esifundazweni uSipho Hlomuka emva kokuhlabiso kulomgwaqo kubheka ukuthi kuhlomulise umphakathi wakhele le ndawo kanjalo nabemboni yamatekisi njengoba kumele bajike ngomgwaqo onguthela wayeku N2 uma beya esibhedlela eMachisini. Lokhu kuzwakaliswe inkosi yesizwe sakwaNdwalane nezwakaliso okukhulu ukujabula ngalolu hlelo lokwakhiwa kwalomgwaqo. Ukwenza kube lula nje kakhulukazi lo mgwaqo njengoba ngichazile ukuthi uhamba la uzofika ku-N2 kuba lula uyi-shortcut ngisho ukufika esibhedlela eMachisini. Kuzoba lula even nokusebenzisana kosomatekisi ukuthi bakwazi abasuka ngala ukuthatha abantu abaya emagate bakwazi ukunqamula khona ngapha. Ave kuyisizwe kuningi abantu abazosebenza ngaka abazokwazi ukuthi bazuze ngokuba khona kwawo ngoba umgaqo omkhulu nawo. Ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni uSipho Hlomuka emva kokuhlaba isoyi uveze ukuthi lo mgwaqo uzodla imali elinganiselwa ku-150 million wesigidi zamarandi. Kanti uphinde waveza ukuthi osomabhizinisi bendawo nabo bazokwazi ukuthi bahlomule ngokwakhiwa kwalomgwaqo. Akagcinanga lapho njengoba ephinde waveza ukuthi kunamathuba omsebenzi azodaleka emphakathini. Iproject lena silethayo imali esifakile ingaphezulu 150 million. Kulo mali leyo part of 30% which is plus or minus 40 million izosala kusomabhizinisi abancane bakhona la ngaphansi kwedistrict yaSogwini kusho ukuthi bazohlomula ngalokho ngoba sifisa ukuthi yonke imali itholwe usomabhizinisi oyedwa kodwa fanele bakwazi bashare. Kodwa ngaphandle kwalokho kunamathuba omsebenzi azokhandeka more than 100 abantu bakithi bazokwazi bawuthola amathuba omsebenzi futhi inamhlanje ngeke salifana nayizolo. Umphakathi obuphume ngobuningi bawo ukuzolalela lolu hlelo lokuthulwa kwalomgwaqo nokungenzeka kuphazamise izinto ezingamagugu emphakathini ubonakele ujabule nawo. Uhlomuka ebuzwa ngalokhu kuphazamiseka kwezinto ezingamagugu emphakathini uveze ukuthi bazohlala phansi nezinhlaka ezahlukene uxoxisana ukuthi iyiphi inqubekela phambili. Lezi ngxoxo namakhosi asendlunkulu sinengxoxo nabantu bakithi nama structures zonke akhona ama stakeholders kodwa kunezinto engesikwazi sisixoxe zonke la kodwa sivumelene ukuthi la khona kunezinto ezizothendeka ethinta abantu bakithi soba nohlelo lokuhloniphana usikhulume sekwazi ukuthi sifika kanjani lapho ngoba into ebalekile ukuthi intuthuko ifike kubantu bakithi. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo eBethani eSayidi. Ake sithi shelele itoro nenebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo kwizona ezihamba phambili. Umengameli Ramaphosa Neyamanzi kweleka Mthaniya kubanjwe abokufika Abakuleli ngokungemthetho kanti kwethula zodla igidi kwaNdwalane. Ufuna impendulo umndeni wesilisa oneminyaka engama-29 yobudala wasendaweni yaKaMbhedula eKlarotha eThekwini KwaZulu-Natal osekuphela amaviki amabili enyamalele engaziwa ukuthi ukuphi ngemuva kokushawa kanzima esolwa ngokuthatha ngozwane. UNontobe Kombatho ngudadewabo uthi bayagcina ukubona umfowabo ethathwa ngendluzula kubona ngabalisa abathathu kanye nowesifazane ababehlome beyizingovolo esesimene esibucayi nokuzokube manje kabaphumele obala laba ngokuthi ke ukuphi. Umndeni wakwaMbatha endaweni yakwaMbhedula eKlarotha eThekwini ufuna izimpendulo ngindodana yawo eneminyaka engama-29 osekuphela amaviki amabili inyamalele. UNontobe Kombatha ongudadewabo uthi ke umfowabo ushawe kanzima ngezinsimbi washiswa ngamanzi abilayo kanye nange-ayina umndeni ongumakhelwane obumsola ngokweba. Mabemshaya bamshisa nangamanzi abilayo bamshisa nangama-ayina wonke amalungu omzimba ayephukile kuye indlela ayishayeke ngayo ngoba ngisho izandla inkomishi zamadolo zayingasazwakali ngasekho lutho kufahlakile ngisho einyaweni bamshayela ukuthi bamsola ngokuthi wantshontsha
but abakatholanga lutho kuyena kodwa bayamsola. Bahamba bafana bayomqukula ngengubo babuya naye. Uma sebebuyile naye sishayile ambulance ukuthi ayothola usizo. Ngabo 2 sesilindile ukuthi iambulance iyeze sisithembisile babuye back labantu abade bemshaya. Kwakabafana abathathu nentombazane eyodwa bafe bakhahlela isicapha ke sinama glass afa wonke ama glass. Basiphihliza isicapha bamngena bona ngendluzula bamhudula abamthathanga kahle because lo muntu mind you akasakwazi kwenza lutho. Bamhudula bahamba naye bamphosa emotweni avance. Bathi bayomqaqa bazomgcina la bemgcina khona megcine ngakhulumi thina sumndeni sogcina ithambo singalitholanga. Ngesikhathi iziko lezindaba lehambele lo mndeni usizi belibhalwe emehlweni kanti ithimba lithole ukuthi ngesikhathi umndeni uyovula icala estation samaphoyisa kule ndawo owesifazane obeyingxenye yokushawa kwalona wesilisa ufikile naye estation samaphoyisa ezovula icala kanti utshele amaphoyisa ukuthi lona wesilisa washawa umphakathi kanye nesigungu esilawula ubugebengu emphakathini nokho lolu hlaka luthi lubhexwa ngobende inyama lingayidlanga. Amalungu omphakathi noma engakuchazisa ukuthi ayengekho abantu abenza lokho abanikazi bawo umuzi. Amalungu omphakathi kusuke kuyiyona CPF yayingekho ke yona ngalolu suku lona. Ngoba uma ngizwa kuthiwa babe ngafuni umuntu eduze kwabo sonke senzo babesenzela maphakathi egcekeni labo. Thina esingakusho nje ukuthi singacela ukuthi mangabe sisuke esikadile amaphoyisa at least abe khona around nathi. Sizibona nathi singasaphephile ngoba even ukugada manje asami etopini noma mhlambe endaweni ethe sekuthi masirawundile nje kuphela bese sibuyele emuva emakhaya ngoba sizibona singaphephile nathi. Iziko lezindaba liphinde lathola ukuthi lo mndeni osolwayo usuthuthile endaweni njengoba kusukela kwenzeke lesigameko kawubona nangokhalo. Umndeni wakwaMbatha usukhalela ukuthola ithambo lendodana yawo. Kuze kubi manje ke asimtholi asimazi ukuthi ukephi sambe yonke indawo man ngisho amamoshwari asimtholi. Siyacela abake babona noma abake bezwa kukhona into kanjalo eyenzeke ngakubona mhlawumbe bebona umzimba umfana ofaka iskipe esimnyama esinokuyelo la engalweni. Siyacela basazise nje bawuhlabe bawulayekule cause sesikhalela ithambo ke naye abekwe ngezizotha njengawo wonke umuntu ukuthi uyisihluphi uyisigangi kodwa naye ube nendawo emndenini. Amaphoyisa aqinisekise ukuboshwa kwesifazane. Police have arrested a 55-year-old suspect following an incident in which a 29-year-old man was allegedly kidnapped on 7 July 2023 on Mtia Road in Marian Hill. The suspect appeared in court on 12 July. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Umnyango wezokuqasha nezisebenzi kwaZulu-Natal uthi uyazi ngeenkinga ezibhekene nabasebenzi bezimboni zendwange kakhulukazi eziphethe ngabaseChina kodwa ke kunzima ukuzilungisa ngoba abasebenzi abaningi lezo mboni bangena kuleli ngokungemthetho bengena amaphepha mvuma afanele. Lo mnyango usho lokhu phawula ngesigameko sokusha kushoneka abasebenzi abane kwenye yezimboni eseNewcastle emaphakathi nalesi sifundazwe. Lo mnyango uthe ezinye izinkinga ezibhekene nabasebenzi bakule ndawo asidinga umnyango wezabasebenzi kepha nowazasekhaya uyadingakala ukuba ungene. Siyasebenzisana kodwa kakhulu ke nomnyango wa Home Affairs ngoba uma ngabe senza ama inspections zethu kulezi indawo sizosambisana nabo Home Affairs ikakhulukazi ama immigration officers okuyiwona impela ngicabanga ukuthi abanolwazi noma ngaba nolwazi olukhulu ukuthi kungani sibe nama foreign nationals angaka lapha endaweni la kwenza khona umshophi. Okunye kuvezile uthi phambilini wazilungisa izinkinga zabantu ababesebenza kule ndawo kodwa bathola ukuthi ezinye zezimboni ziyabadiliza labasuke beqashwa ngokugcwele bese bethatha laba bavela kwamanye amazwe ngoba befuna ukubaholela imali encane. Enye into ke that we had picked up lapha ukuthi abomdabu laba baseChina nabaseTaiwan uzothola namhlanje icompany ibizwa ngoKhumalo Construction nje sibonelo the next day ibizwa ngo1KZNTV ngokwemgomo ke yethu ufuneke ayikho into ethi asiqhubeke nomuntu ovalile sibe sesiqala kumuntu oseqale phansi as
or 1KZN television factory senjisibonela. Now amanye ama issues lawo eswatholayo as we conducted these inspections. uKhumalo uthi abanikazi besimboni okanye abaqashi kubalekile ukuthi bayilandele yonke imigomo wabeqasha ukuze makhona inkinga evelela abasebenzi okanye ukulimala kube ukuthi bayakwazi ukubanika isinxephezelo. Siyangenelela ke njengo Employment and Labour Department sindlule kumqashi ngoba one of the things abaqashi kufanele bazenze ukuthi benze isiqiniseko sokuthi ngalesikhathi besebenza they do register with the fund, the compensation fund. Senzele izimo zokuthi should these issues zithi rise up sikwazi ukuthi singene as Employment and Labour Department through compensation fund. Balimala ke abasebenzi, that's why sayisiqinisekise noma sibancenga abasebenzi ukuthi uma ngabe bengene endaweni zokusebenza abaqinisekise ukuthi inkampani abayisebenzelayo ziregistered with compensation fund ngoba ngempela indawo zokusebenza ziba nenkinga yokuthi mase kufike lezi zimo lezi ababe besakwazi ukulekeleleka. Ngutebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngiseThekwini. Lwesuliwe usizo leminyaka emndenini wakaNkwanyana endaweni yasemChakweni eMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal ngesikhathi ilunga lomphakathi elisiza umphakathi wakule ndawo ngezindlu lakhela lomndeni indle sesimini. Ukwakho Nkanyana uthi ke yena nomndeni wakhe bebephoqeleka ukulala endlini engekho esimini imvula namakhaza bekuphelela kubona. Zisuliwe ke izinyembezi zeminyaka kumndeni wakaNkwanyana eMchakweni eMtubatuba ngemuva kokuthi ilunga lomphakathi ngokubambisana nekhansela lendawo lakhele lo muzi indlu. Lo mndeni ke ubuhlala endlini engekho esimeni njengoba izimvula namakhaza bekuphelela kubona. Ubaba uNkwanyana ke uchaza ukuthi isimo besinjani ngaphambi kokuthi bethole le ndlu. Isimo besilikhuni sokwakha nganamandla okwakha. Yebo ngumuntu omdala kule ndawo kodwa amandla ade engakatholi okwakha. Leli khaya lidala kodwa amandla kuphumelela ade engakatholakali. Ngasiza ke la emgwaqweni ngaqiba umgodi la. Ungasakwazi ukudlula imoto kuze bekwazi ukunilekelela ngalindlu babonga. Lokho kunguye wahlonza lo mndeni wabesezinikela ngokulekelela uthi ke wayengeka ahlale ngenzi lutho uma ibona umakhelwane ethwele kanzima okuyikho kokumenze wasukumela phezulu ngoxhaso. Esimeni engasibuka la kubaba uNkwanyana sasengidabukisa kakhulu mawudlula la ngisho ngo3 ekseni o5 ekseni uthola baba uNkwanyana umbatha umlilo. Thola basikhoza lomlilo hayi ngoba ingubo enganazo but indlu eyayingekho kungena umoya. So ngadabuka kakhulu ngimficana lapha emgwaqeni evala umgwaqo evalela imoto. So ngabuka ukuthi awulo baba unengqondo lapho kwasekuphela iminyaka engaphezulu ka15 years amatekisi engahambi kahle emgwaqeni. Ngase ngithinteka ngamcelela usizo ukuthi ekwazi ukuthola indlu. Akugcinike lalo umuzi kuphela okaNkwanyana kepha ke uphinde wadlulela komunye nalapho kwefika isimo sakhona sibucayi yize ke noma engakalutholi usizo lomndeni kepha ke usenxusa labo bangakwazi ukubabalula isandla ukuze ke nalomndeni ukwazi ukuthola uxhaso lwendlu. Ngiyabonga kakhulu nje bonke engibambisane nabo sakwazi ukuyakhela indlu kaMkhulu uselala endlini enhle njengoba niyibona nje indlu yakhe uyabonga naye kakhulu baba uNkwanyana. Into ke ekimile manqulunga ukuzwela abantu noma ngizothi igift yami uNkulunkulu wanginikeza yona. Sibucayi kakhulu isimo salomndeni njengoba uziphilisa ngemali yempesheni kaMkhulu. Lesi ke isona isimo sendla abahlala ngaphansi kwaso okubuhlungu kakhulu ke ukuthi umama kuleli khaya ubaphathwe nayisifuba nokwenza ke kube nzima kuye njengoba kubanda. Besacela abantu abanosizo ukuthi besixhase ukuthi besiphe amasimende izitini nogesi asinawo yonke into nje. Mina ke nginanenkinga ke futhi esifuba nje manje silala endlini obhuqu nje engaplasteliwe kuyinkinga kakhulu. Sihluphekile mama. Nkosama besithola abantu abangasiza nje umbone silale enang emkhukhwini. Sinalutho nje sinalutho. So abesicela nkosama la ngamandla ukuthi asisize amana sichase. Lezi indaba ze1KZN TV ngingosamkeliswe Nqulunga ngisemtubatuba. Ake siphinde sithi shelele izitolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye izindaba.
Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZN.TV nazo kuyizona esifolosa ngazo namuhla. Umengameli Ramaphosa Neyamanzi kweleka Mthaniya kubanjwe abokufika abakuleli ngokungemthetho kanti kwethula zodla igidi kwaNdwalane. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda ngileli ngu-17.88 kuyidola laseMelika libe ngu-23.05 kupondo waseBrithani libe ngu-19.92 ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,971.95 ounce kuthi intengo kawelo ngahluziwe ube ngu-$79.64 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ayanda amaqembu adlala kwisigaba se-DStv Premiership okubika ukuthi amcuthelo nozinto bafana uJetrin Bar oshaye into ecokeme emqhudelwaneni weCOSAFA Cup. uBar uhlukane neqembu laseNorthern Ireland iPortadown FC emva kokuthi kiligawulwe yizembe kanti uqoke kokuzawuzama inhlanhla kuPSL ukuze abeke esemehlweni umqeqeshi wabafana uHugo Bros ngethemba lokungena esquadini esizodlala kwi-Africa Cup of Nations AFCON yangonyaka ozayo. Amaqembu okubika ukuthi amconsela amathe noZindi impofane eKaizer Chiefs kanye nezinyoni zaseDube eyibomvu ngenkani iMorocco Swallows. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushubuhangu hangwashisa ikhotha zasezebe kwayo koshane semabedlana siyaguqa.